Asiphinde sinibingelele futhi namhlanje sikhona esigodlweni esikhulu eMlambo Munye ngaphansi komsamo Institute, the School of African Indigenous Science. La sikwazi khona ukuthi sicwaninge, siphinde sikweluleke, siphinde futhi sikusize ngokuthi lokho okudinga singakwenza kanjani. Kodwa okuyikona kumgogodla walesigodlo isintu kanjalo futhi nethongo elikuphethe. Lokhu ngiyengithanda ukugcizelela ngoba inkinga enkulu angiyena umlungu, angiyena futhi umdaba wasendiya, ngumuntu omnyama nje owathi mezalwa waba umZulu. Khona omnyama ozalwa waba umpedi, umXhosa, umVenda njalo njalo. Lokho ngikugcizeleliswa into eyodwa ukuthi uma uthi wena kunezinto ongazenzi, awuzenzi ngokwenkolo, uyileyo nkolo yini? Awuzenzi ngoba kuukuthi mhlawumbe awuziboni umZulu kumbe umXhosa kumbe umpedi kumbe ubani. Ngoba silahleke nje, silahlekiswe yilokho. Silahleke nje, silahle izinto zethu. Kunabantu abangichazayo abayisizwe esithile, bathatha ubuzwe baba kuhlanganise nenkolo, amaSulumane. Bayahlaba. Ungalenzi iphutha, bayahlaba. Kuphela bonke engithanda ngabo basihlaba isilwane singasaphelele. Bahlaba isilwane esiphelele esingatheniwe esingenzi. Makuyinkomo kufanele kube inkunzi. Makuyimbuzi kufanele futhi kube inkunzi. Hayi inkabi, hayi futhi intondolo. Lokho nje kusemqoka kubona. Bese bethandaza. Babhekise kumuntu abemunye. Yila ngithi ke mina wena ke wenze njani? Sinemsebenzi nathi okufanele siyenze. Okuyimisebenzi yokuphahla. Okuyimisebenzi yokukhuluma nabadala. Uzalwa ubaba wakho noma wakho osaphila emhlabeni, kokunye abasekho. Ubaba wakho noma wakho uzalwa uyise nonina okumkhulu wakho nogogo wakho. Nabo abazalwa ukhokho, khokho bakho, kokhokho babo, okhokho bakho kuwena okuyise nonina kagogo nomkhulu. Sebahamba emhlabeni labantu. Kodwa labantu bayadinga ukwaziswa. Ngoba ngisho enkolweni yakho kuyona akekho ophilayo. NaseBhayibhelini akekho ophilayo. So bayifana labantu bahambe bonke. Umehluko uzothi wena usibani bani wengcwele. Usuthuka bakinje bebengekho ngcwele. Phela ubagcwele ukuhlanzeka. Ngakho kunemisebenzi eyayenziwa yokuxhumana nabo. Nathi sinemisebenzi yokuthi sixhumane nalabo bakithi abahamba. Kuya kwenzeka umhlola ahamba umuntu kade engenzi lutho. Kwiqiqi useyabuya. Usecela ukudla. Ngizokwenzela isibonelo. Kunengane engithe ngisesemsakazweni. Ihluphekile ngayithatha kuba uma wami wayesebenza nonini emajalidini. Le ngane ngayithatha yahlala nami. Hlale nami yazi yafunda ezikoleni emlazi yayiqeda umatric yahamba yayokwenza ubuthisha iPTC okusekho into ekuthiwa iPTC. Yafunda lengane yaqeda. Yasithola umpobo kamawayo malume. Yagana yashada.
sithe siganile sishadile konke base benquma isinqumo sokuthi bona izinto zesintu abazenzi. Nangempela ke kulungile lokho, ilungelo labo. Okubhlungu lengane kwasekuphele 7 years ngigcinile kodwa kwafika umyeni wayo kumina. Wathi baba uMkhize ngithi angize kuwena ngoba umngami uthi angize kuwena ngizothi kunento angayenzanga kuwena. Okuqala lokho. Okwesibili ucela mina ngimenzele umsebenzi. Uma ngingaqonda ngize kuwena baba uMkhize. Kodwa baba uMkhize okungimangazayo besingazenzi lezi zinto. Kwathi ukuthi ngihlale phansi nobaba ngimchazele manje. Ngathi okokuqala akabonganga ukuthi ngamsiza ngamkhulisa. Khipha imbuzi ubonge. Bese nawe wenza imbuzi yokuthi cha mkami ngiyakuphakamisa. Kwabanzima kumkhwenyana. Okubhlungu zashayisa imoto. Okubhlungu ingane yakhe yacwila kwi-swimming pool yashona. Uzubona ukuthi umkakho efuna ukukhuluma wazihlanganela nje nomuntu wathi umuntu hawu umkakho wena ukuthumephi ngibona umuntu wesifazane ekuthuma kumuntu othile. Ngokudinwa wathi hayi ngiyezwa ngiyazi. Wabuya wenza sekwenzile lokho izinto zihamba kahle. Izigameko ziningi ukuthi asizixoxe siyazifihla sibe kwi-denial. Ngakho ngifuna ukukhuluma ngemisebenzi eyenziwayo. Abantu abaningi banenkinga yokuphahla. Abantu benkosi mawenza umsebenzi ake sithi wenza imbeleko yomntwana. Umntwana umethula kwabadala. Uma ubaba engasekho wethula kubaba. Yingakho ubaba mesaphila kukhuluma wena kukhuluma ubaba empepheni. Atshela uyise okumkhulu. Baningi abantu abaye bathi bamkhize wathi asenza umsebenzi onje angazi ukuthi kufanele ngiphahle ngithini. Uyachaza uthi nabaka sibani bani. Nanku umsebenzi. Ake ngenze isibonelo. Ngizalwa uMangcobo wakaMkhize. Unkosikazi wami asithi uzalwa uMalithuli owakaDuma. Kufanele mase ngiphahla mina ngenza umsebenzi wokubapha isithebe abadala bakithi. Ngithi nabo ukhabazela kogcwaba kozihlanu sibiside emcemeleza sadle bangimavuma baba mvimbezeli. Nasi isithebe ngisithula kuwena ngicela ungithulela sona emakhehleni. Mama nqaka manje nasi isithebe ke ngisho embuzini esifazane manje imbili imbuzi. Nasi isithebe ngisethula kuwena engicela ukuthi uyodla nezalukwazi. Ningabakhohlwa abalingani benu basemzini bakwaLithuli nabakwaDuma. Umphahlu lapho. Ngamanye amazwi umuzi nomuzi unethongo laseKhaboma the maternal nala kuboka baba the paternal. Khona ke abaye banifaka ehlathini athi umuntu hayi awumbizi ukhokho mawenza umsebenzi awumbizi umkhulu. Yebo. Uthatha unike ubaba wakho ubaba wakho uyena osewumfana kubona. Mayisaphila ubaba okukhulumela athatha beke kubaba wakhe. Kufana noma uzophupha ugogo wakhe ecela umsebenzi. Uma ubaba noma besaphila ubaba uzonika unino kugogo athi nasi isithebe siphuma kuwena. Uma ubaba engasekho wena ozothi ma ngicela ungithule nasi isithebe kugogo uma engasekho. Uma isaphila uthi gogo nasiki isithebe. Usethule kanjalo. Uma qhamuka ikhehle lithi lukhokho licela isithebe kuwena. Yebo kufanele unike ikhehla kodwa yethula kubaba wakho umfana ukuze okwethula kumkhulu ukuze ayonika ukhokho isithebe. Lapha emsamo ngaphambi kwa umsebenzi wenziwe uyabikwa phela umsebenzi. Ake sithi ngempela sonto nizohlaba inkomo nenza umsebenzi omkhulu. Ngesikhathi niqala utshwala
tholani inkukhu enizobika ngayo ukuthi nabakasibanibani sicela nimemane nize noba njengoba siqala lolu khamba ngelanga lokuthi sobe sesenza umsebenzi owukuthi nokuthi ilala inkukhu emsamo ivuka idliwe ngakusasa. Lembuzi ehlatshwa ngolosine kuzohlatshwa inkomo ngakusasa noma ngolosihlanu kuzohlatshwa inkomo umgqibelo iyona phela inyanga emsamo ayiyona yokubika kusuke sokumsebenzi lapho nakho ke nabadala nasi isithebe sesobe sesonitshengisa ke isithebe esikhulu kusasa ilapho nje manje abaningi badideka lapho ke kunini la kusebenza khona izinkukhu kunini la kusebenza khona imbuzi izinkukhu isikhathi esiningi usuku bapha nje kodwa ubathembisa okukhulu izinkukhu usuku ushweleza ngoba sewushayekile kumbe ngoba sebeze bazivelela imbuzi uma uyenza ibe yinye uzenza sibe mbili ngoba phela lo muntu omenzela uyikhehla waye nonkosikazi uma waye namakhosikazi musu kwahlukanisa bahlanganise embuzini eyodwa uthule kumama omkhulu uNdlunkulu ukuthi nasi isithebe imisebenzi ke eminingi ivela ngendlela ezahlukile uligadi igama elithi umuntu athi ngicela itiye umuntu avela athi ngicela ungiphukudla umuntu avela athi ngicela ungipha imali ama dynamics lawo okuvela komsebenzi ukuthi uyaceleka uyadingakala sinenkinga ke thina ukuthi asibongi ngike ngakhuluma kwenye ama-video ukuthi bantu benkosi umlungu uyosa zonke ngizothini cishe zonke impela sonto uyosa nje umlungu asisho ke na uthi hlaba every day uyabona nje kuthi kungazelele umuntu kumnandi uyibambele izinkukhu ukuthi ayasidleni nabadala nkosikazi awugayi ukuhamba namahewni nelezizulu wenze umsebenzi noma mangenjalo mawukuthi uyayenza imisebenzi ujwayela ukosa kushunqa ekhaya asithi mhlawumbe usebenza eThekwini ekhaya isematubatubu uyanjalo ngolesihlanu ake ufike nje wose mama ekhaya awugaye lapho mawuhlala la esilungwini wose kube mnandi ubiza abangani bakho ubabize ukosa nje phaqa kuphelele kukodwa ke la sewuphupha inkomo ikusukela sewuphupha imbuzi uyihlinza sekuphupha ini yila sekufuneka khona leli phuze ngena kulona lokuthi mawuphupha isilwane musa mawuphupha isilwane bese uyozwa shona emakhandla amabili endeshe namanzi uthi hayibo naku ngiphupha ningibonisa ukuthi nokuthi ngabe isithebe ngiyabona isithebe nisicelayo lesithebe nisicelayo ubani osicelayo ngisethule kubani finish ngoba uzohamba uthi uyozwa umuntu uzofika kutshela imkatakata musa ukuthatha inkulumo yabadala uyoyizwa ungakaqali kubona uhluleke kubona bese uyayidlulisa konke lokhu ke ngiyazi isikhathi sincane kunale ncwadi umsamo iziko lamathongo le ncwadi isithengise ngaphezulu kuka 150,000 iqopha umlando noma iphi incwadi sikuyabhalwa eSouth Africa eyayifundwe ezikoleni eke sadlulile incwadi enye ephethe lo into engikhuluma ngayo umsamo nezibi zezala angiphinde umsamo nezibi zezala bese kuba khona i-manual book ethi umsamo nodengezi ngakho ke ukhiye nanku yile ukhiye uyakuthola lokho la kanti futhi enye incwadi ephethe konke lana ama-articles engangiwakhipha ephephandabeni isolezo umsami idola laphakathi uthola noma yini kule ncwadi angikhathali ungathi noma yini ongathi uyayicabanga uzoyithola la ngakho ke siphelele emlambo omunye siphelele ekutheni ulwazi ulithole kuyabhukwa emlambo omunye 08711 00555 noma 010 007 5294/5 ungeza ngoba ufuna ukuthi uzozwa into zakho
uze noma ufuna ukuboniswa kumbe ukwalulekwa. Kodwa ulwazi silithe chithisa ama-podcast asokhozini angazi ngingathini, ngoba okusemqoka ukuthi thola ulwazi qala kunokuthi uyeko bheka into zakho, ngoba uzofika udideniseke lapha bakudidise kulokho obusucabanga. Ake sibambe lapho kwanamhlanje, awuhambe uyophuza itiye. Ngiyabonga.